Ingifundisa ukuthi abazali banale nkinga leyo ukuthi bebexabana emzini wabo, bebexabana emzini wabo bajaha ukuthatha i-divorce. Ncwele. Kodwa ukuthi kumele siqale silungise izinto ngoba uthando lwabo akulona ukuthi bazikhethele bona. Ncwele. Abanye baze bahlanganiswe uNkulunkulu. Amen. Bazalwane, kumele uqinise umshado wakho ngoba ungenandaba umshado wakho uzobhidlika. Ncwele. Abantwana banale mkhuba wokuthi bangabalaleli abazali. Ncwele. Umzali athi ungayenzi lento, wena uyenze. Amen. Umzali athi lokhu ku-wrong, wena ukwenze. Amen. Umzali athi ungabhemi, wena ubheme. Ncwele. Umzali athi ungaphuzi, wena uphuze. Amen. Lokho wenza ukuthi abazali, wena wenza ushayiswa, wenza umzali wakho ashaya amelwe inhliziyo ngenxa yakho. Umzali kumele akuthande, umhloniphe umzali ngoba phela uyena okhethela emhlabeni. Amen. Mase sikhuluma ngobaba, obaba bayathanda ukuthi mebexabana udinelwe wonke umuntu endlini. Amen. Wonke umuntu endlini ngoba phela nixabana, nixabane khona kumele nikulungise. Bazalwane, abazalwane, obaba khona labafana laba abafike bashela intombazane. Amen. Bayimithise. Ncwele. Bayabaleka, ubalekela ucabanga le ngane oyishiye la izondloba. Amen. Izondloba. Musani ujaha bafana, musani ujaha ukuba ney'ntombi ningakwazi ngisho ukuyithengela i-anda. Amen. Ncwele. Amen. Hallelujah. Jaha izinto zabantu abadala imfundo yakho ingakayitholi ngoba impilo yakho isemfundweni. Education is a key to success. Yes. Amen. Kumele ufunde ukwazi na ukuthi uzinakekele, ungajahi amantombazane. Amantombazane ngaze kwenzele lutho. Yes. Ani mantombazane, lusha, musani ukuthanda abafana. Ncwele. Abafana ngeke baze kwenze lutho, ngeke baze bakondle. Uma lokho bazokunithisa mase babaleka. Amen. Lona temu labo lona. Amen. Bazalwane, ulusha lunale nkinga yokuthi balandele abangani ababi. Amen. Mina nginabangani, Siyabhaxa ke. ngiyavuma, kodwa abangani bami basonta bonke. Amen. Ukuthi umngane wami akasonti. Ncwele. Uyasonta, asaziko asahlapho khwezi akasonti. Bazalwane, le ncwadi ayikhulumi nobaba nomama, ikhuluma nawo wonke umuntu. Ncwele.